Hayi asiqaleni bafowethu. Hallelujah. Amen. Umhlabeleli waseweseli. Hallelujah. Umhlabeleli waseweseli umeqhutshwa umoya efuna ukucela isimo abhekene naso, efuna ukucela umshophi abhekene nawo. Uya kuJehova ubaba uNkulunkulu ngathi ngiyamuzwa esho ngezwi losizi that is deep in tears elibhabhadiswe ngenyembezi. Hallelujah. Ngathi ngiyamuzwa uNkulunkulu baba yocela uxolo ngesimo sempilo nangesimo sezimo adlula kuzona ezizezabanga ukuthi enze izinto ezithile empilweni ayiregrethayo nayisolayo ngokuzenza. Hallelujah. Uthi nxa ngiyekethiswa nguwe ngesixhosa. Hallelujah. Uthi nxa ngiyekelelwa nguwe Jehova ngiyochitheka njengamanzi bese ngifele bubili mesenza isikhalo esisheshayo athi Nkosi Jesu ngiyacela ukuthi ungiphuthume ngingaze ngifele bubili. Hallelujah. Amen. I would like us to think about this introduction where siya kuNkulunkulu Baba siyocela izimo zempilo esibhekene nazo, siya kuNkulunkulu Baba siyocela imshophi esibhekene nazo, kanjalo lezinto esizenzile empilweni esiregrethayo esisolayo ngokuzenza esifuna ukucela uxolo kuNkulunkulu ngokuzenza. Hallelujah. Amen. Yiko uNkulunkulu ebekile in my spirit njengoba ngikhuluma ukuthi buyela encwadini kaMhlabeleli. Hallelujah. Ume phambi kaJehova ububule ngezwi lakho uthi nxa ngiyekethiswa nguwe Jehova ngiyophalala njengamanzi ngifele bubili, ngiyacela Nkosi ukuthi ungiphuthume. Azakhale athi ikhali zami ziwile Jehova zithathwe uSathane, sengisonke izandla ngisazi ukuthi ngizokwenza njani. Akekho komunye umuntu engingaya kuye ngikhale kuye ngaphandle kwakho ngithi Nkosi Jesu ngiphuthume. Hallelujah. Nkosi ngicela ukunibingelela against this background. Ngithi ngiyalibingelela egameni elihle laKristu Jesu oyinkosi nomsindisi wethu. Hallelujah. Ngiyalibingelela bazalwane egameni elihle laKristu Jesu oyinkosi nomsindisi wethu. Ngingakhohlwa ukuthi kufanele sibonge umusa kaNkulunkulu ukuthi sibaliwe thina unyaka uqala ngaphansi. Hallelujah. Uthi unyaka uqala ngaphansi sabalwa, uma siqeda ukubalwa satholakala ukuthi hayi sonke siphelele, akekho noyedwa oshodayo. Hallelujah. Akubona ukwazi-ke lokho nokuqonda kwethu nokuhlakanipha kwethu, kodwa kuwumusa kaNkulunkulu. Amen. So kumele ukuthi sikubonge lokuthi ngomusa kaNkulunkulu esikwazile ukuthi sibalwe sitholakale futhi ukuthi sisaphelele. Ukube kuya ngami ngabe ngithi shona emva kwami nibe nishaya isifuba. Hallelujah. Amen. Ningakwazi ukukhuluma nisho emva kwami nishaya isifuba. Amen. Nithi wangithatha kancane. Sesontweni labazalwane fesibele good time, fune kube mnandi. Hallelujah. Ngiyajuluka-ke inkosi yami ningixolele. Amen. Awuyishaya isifuba nje, uyazi uyishaya isifuba utshela uSathane. Amen. Ukuthi yazi uthini ungangithathi na kancane uyithinta isifuba, yazi ungangithathi kancane, angikho cheap. Hallelujah. Angikho cheap. Ngibaluleke ngendlela eyisimanga, ngiyabiza futhi ngi-expensive ngoba I am special kuNkulunkulu wami. uNkulunkulu engimkhonzayo wena unomona ngami, uyenqaba ngami, akafuni ngisho unyawo lami lishelele. So baso I'm not your ordinary person. Ngiyingozi. Hallelujah. Siyavumelana kuloko sikushoyo ukuthi wena uyingozi. And izathu ebangukuthi kube ingozi uthe unyaka uqala wabalwa wena and watholakala ukhona umuhle ufresh ungena icrash. uNkulunkulu ekwelisile wangena ku-2023. Amen. Hallelujah. Ake ngibonge-ke futhi bazalwane kakhulukazi labo bekhona nalabalelelile intshumayelo ya last week. Amen. Ngibonge ngeyinqumo esiyithathile together as God Sanctuary Family Church. Amen. Iyinqumo esiyithathile ukuthi thina kulonyaka this year 2023 siqhubekela phambili. Amen. Sinentshisakalo akasema ngibeka kahle yini.
Nkosi yami. But ngifuna uyikhulume lento ethe personal level, yabona? Nginani mina? Nginentshisekelo. Uyayibona lonto? Futhi ngiyakholwa. Inqumo lezi sithathile abanye bebengekho but bayilaleli intshumayelo last week. Hallelujah. So ngiyacela ukuthi nginibonge ngimi phambi kwaJehova ukuthi ngiyabonga ngeinqumo esithathile together as the church. Saphinde sayithatha individually as imindeni nabantu. Hallelujah. Ukuthi thina this year ngo-2023 going forward nginentshisakalo eyisimanga. Hallelujah. Futhi ngiyakholwa ukuthi noma ngabe ukufa noma ngabe ukuphila noma ngabe yingelosi noma ngabe amandla, whether amandla emithi, whether amandla emgilingwane, whether amandla emlingo. Niyayizwa lento engishoyo? Noma ngabe yini futhi esazofika nengakafiki, esazodalwa nengakadalwa, zonke lezi zinto akukho kuyona ezoba namandla kimina okungihlukanisa nothando kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Inqumo ke lezo esithathile unyaka uqala. Amen. Ngicela niphinde ke nisho futhi emva kwami ukuthi namanje ngisabhalansile, ngisamile esinqumeni ngisithathile phambi kwaJehova for the year 2023. Ukuthi mina nginentshisakalo, futhi ngiyakholwa ukuthi nakufa nakuphila nazingelosi namandla ababusi imlingo imgilingwane imithi ubuhlakani babantu noma yini esazodalwa nengakadalwa esazofika nengakafiki kubo zonke lezi ayikho neyodwa ezoba namandla okungihlukanisa nothando lukaBaba uNkulunkulu kuKristu uJesu. Hallelujah. Uma ufuna ukuyihlola ke le uzoyincwadini yabaseRoma chapter 8. Amen. Verse 38 uzobonisa ukuthi asikhulumi nje ngoba sikhulumela, but we are a word based church. Sibandla elakhelwe phezulu kwezwi. Hallelujah. Siyavumelana lapho? Awusuka madoda. Angiphinde futhi ngibonge ke bazalwane, ngibonge as abantu baseGod's Sanctuary Family Church ukuthi thina this year 2023 kusukela manje mina Msalufu, mina uNgqo, inkazimulo kaBaba uNkulunkulu ngeke ngisayizwa ngendaba sengizophila kuyona. Hallelujah. Amen. Ukhona uvumelana naleyo ngishoyo? Uma uvumelana nami sisho ndawonye. This year 2023 mina uNgqo Msalufu inkazimulo kaBaba uNkulunkulu ngeke ngisayizwa ngendaba, ngeke futhi ngisaxoxelwa ngayo, sengizophila kuyona live. Hallelujah. Niyayizwa bazalwane lento isho usando ngisho ukuthi akuwona umdlalo loyo. Hallelujah. Akuwona umdlalo ukuthi wena inkazimulo kaBaba uNkulunkulu uzophila kuyona. Enike into enhle ngokuphila enkazimulweni kaBaba uNkulunkulu, uma kukhona abakuthatha uchance, uma befuna ukugebenga ungagebengeki, bazovele kade sakubona isigebengu. Hallelujah. Uma bekufuna ukutshontsha ngobakutshontshela ungatshontsheli, bazovele wena inkunzi esele. Noma yini abafuna ukuyenza kuwena ngeke iphumelele, bazokubiza ngayo. So ungaphathekike kabi uma ubizwa ngawonke lamagama. Hallelujah. Bethu ucabanga ukuthi wena you are holier than thou. Now okugcina thina ke njengebandla iGod's Sanctuary sithathe isinqumo saphinde savumelana njengebandla ukuthi inhloko yebandla esiyilo ibange ukuthi siye phambi kwaBaba uNkulunkulu, sifike sithi kuyena, uNkulunkulu Baba, uma kuukuthi wena
this year ngeke uhambe nathi futhi ubukhona bakho ngeke kube khona phakathi kwethu and futhi ngeke uze usiphe ukuphumula meaning ngeke uze usinike isabatha lakho siyanqaba ke nathi ukumuva as a church sizohlala sikulinde uzufike akukho esizenzela bona ngokwethu uqonda nangokwethu uhlakaniphi siyavumelana lapho uma ukuthi siyavumelana vuma ke nawe usho kanye nami uthi mina in this year 2023 angiyindawo angiyakazi ngokwami ukuqonda nokuhlakaniphi uNkulunkulu engangilidi presence uma ukukhona kukaBaba uNkulunkulu kungekho kanjalo futhi uma ukuphumula uNkulunkulu asithembise kona ngingakutholi enganginiki isabatha lakhe hayi angiyakazi angiyindawo ngizomlinda. What does this mean? Kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi akukho ubugebengu esizobenza phakathi kwethu sindawonye. Amen. Ngeke ngiqole imali zenu, ngeke futhi ngiqole ngidayisele izinto ezonithembisa ukuthi zizonisiza zibe zingeke zinisize. Hallelujah. That is why bazalwane ukuze nibone ukuthi uNkulunkulu ukhona kuleli bandla. I have entered mina ngingene ezivumelwaneni noNkulunkulu ukuthi for most of this year akekho umuntu engifuna ukumbeka isandla. Hallelujah. Ngimthandazele. But once wangena la uNkulunkulu ngimcelile ukuthi njengephula laseBethsaida ayinyakazise le ndawo osikuyo. Hallelujah. Athumele ingelosi yakhe inyakazise leli chibi lasesanctuary nawe ukuze wamukele insindiso yakho, wamukele ukukhululeka kwakho, wamukele healing yakho, usindiswe kunanoma isiphi isimo nesifo obhekene naso. Hallelujah. So isifiso sami ukuthi kube nobufakazi obuzoqhamuka kinini abazalwane ukuthi uqinisile ever since ngifikile la ngiyawubona umehluko empilweni yami. Hallelujah. Ngoba uma uzobona umehluko sengibeke mina izandla uzokhohlwa uNkulunkulu bese ukhulibala lokukhonzana nami. Hallelujah. Uzutshele nabantu uthi ngihlangane nomfundisi uThwala ongibeke izandla hambani kuyena. Amen. Ngcono ukuthi abaye endlini kaJehova. Uyayibona lona? Nizofike nihlangane noNkulunkulu wenu lapho enoba uThwala uzointroduce uNkulunkulu mase nina ngamunye nibe nani nokwazana noNkulunkulu. Uyayibona lona? Okunye ke ngoba bebengekho last week ngiyacabanga ukuthi singalibali ukubonga uNkulunkulu ngetheme asinike yona for 2023. Hallelujah. Singalibali ukubonga uNkulunkulu ngetheme asinike yona for the year 2023 where uNkulunkulu athe ithi ngomoya wakhe for 2023 kuzomele among each other sitshelane sisodwa siphinde siphume futhi siyotshela nabanye ukuthi lalelani ke bafowethu, lalela mfowethu, lo Nkulunkulu omnqabayo, lo Nkulunkulu omphushayo, lo Nkulunkulu ohambela kude naye uyena kanye lo Nkulunkulu omdikayo. Hallelujah. So kusukela namhlanje ke bafowethu uma umuntu ekubuza ukuthi uyile esontweni uzophendula uthi yebo. Akubuze ukuthi bekunjani esontweni mase uyamtshela ukuthi uNkulunkulu uthe noma ubane ehlangana naye angibomtshela ukuthi uyabona lo Nkulunkulu ohambela kude naye, lo Nkulunkulu omphushela kude, lo Nkulunkulu omnqabayo, lo Nkulunkulu omavoidayo ukuthi uye esontweni uyena kanye ke lo Nkulunkulu omdikayo. Hallelujah. Leyo nto ayikuthi sizoyitshela abantu kuphela but sizoyitshela nathi siphinde sitshelane futhi sizodwa ngoba kusho ukuthi ngoba sekuthi sesila sesikholwa kakhulu kunabanye. Amen. Kufanele nje ungibuka ukuthi uyazi kodwa mfundisi uyabona lo Nkulunkulu ohambela kude naye, uyabona lo Nkulunkulu omnqabayo, uyabona lo Nkulunkulu ombalekelayo, uyabona lo Nkulunkulu obangumbuza ukuthi bekunjani esontweni wena kodwa kanti ungayini uye kanye lo Nkulunkulu omdingayo. And I'm telling you uNkulunkulu uthi before unyaka uphele, sooner than late, the people esobanika le testimony, abantu esizobanika lokufakazi
they will come back bazocela bephaphatha. Hallelujah. Bethi yazi ukuthi siswami, yazi ukuthi mfowethu lento ishilo iyiqiniso. Ngicela nami ungibambe ngengalo uyongintroduce kuNkulunkulu wakho. Nami sengifuna ukwaziwa. Hallelujah. Because bazobuka wena, babuka iskin sakho, babuka ulimi lakho, babuka amehlo akho, babuka indwele zakho, babuka isimo somuntu ohuye. But siyakwazi wawungenje. Hallelujah. Bese uyabatshela ukuthi ya nami ngiyakhumbula ngisewomunye wenu, but angisenguye omunye wenu. Senginguye manje enginguye kuKristu Jesu. Hallelujah. Siyezwana ke bafowethu. So ke namhlanje bazalwane njengengxenye yomsebenzi esabelwe wona for the year 2023 kwi-theme esinikwe yona yokuthi asitshelane sodwa siphinde sitshele nabanye ukuthi lo nkulunkulu enimnqebayo, lo nkulunkulu enimpushela kude nenihambela kude naye uyena nkulunkulu enimdingayo. Namhlanje njengebandla sizohlala phansi ndawonye kwi-upper room. Yabona mase sikhuphukela kwi-upper room endlini ephakeme or ekamereni eliphezulu, where together as a church sizohlaziya ubuwula bokungabi noNkulunkulu. Amen. Nizwi. So namhlanje njengebandla sihleze ekamereni eliphezulu under the guidance kaMoya Ngcwele sizokwenzani? Sizohlaziya ubuwula bokungabi noNkulunkulu. Amen. The perils or the dangers of being godless or of being without God. Hallelujah. Sihleze ekamereni eliphezulu. And remember ukuthi njengoba uhleze ekamereni eliphezulu ubaliwe wena. Hallelujah. And emabhukwini nakwi-report kaNkulunkulu you are present. Amen. Futhi uphelele. Umuhle, ufresh, you are healthy. Amen. So abantu esihlezi nabo namhlanje ekamereni eliphezulu, egunjini eliphezulu, sihlezi nomoya ongcwele, umoya kaBaba uNkulunkulu, abantu ababaliwe. And ngeke uzufane nomuntu ongabalwanga. Amen. That is why even uphuma namhlanje esontweni kuzoba ne-fragrance nje enuka kuwena okade bengakunaki all along. Hallelujah. Kade bengakunaki. But today muphuma la esanctuary uzophuma kunephunga elithile likaKristu elizoba kuwena. Hallelujah. Nalabo bethi you are not my type. Namhlanje ibona bazobe behamba emva kwakho bethi you are indeed my type. Hallelujah. Nalabo bekade bethi umubi. Amen. Bazokhala ngawe namhlanje bathi uyini? Uyini? Ay, uyisibabani? Uyisibabu. Hallelujah. Nalabo bethi awunasi step muhamba. Ngoba usuhamba noJehova. Bazojazi muhamba ngathi uhambe emoyeni, asikonto yenzakala kunyathele ngithinta inhliziyo. Hallelujah. Bese bethi ngegela ngeke. Amen. Nizobona bazalwane. And ngeke ngibeke izandla bathi umula khohlwa umuntu ofike naye ube ne moment of truth with your God. Yayibona lona? Because it's the only way bazoba nobufakazi ngayo ukuthi uNkulunkulu ukhona, akuyonto yabelungu. Hallelujah. uNkulunkulu ukhona bafowethu, sinobufakazi nalokho. So namhlanje ngesihlezi ekamereni eliphezulu, sihlezi nabantu abayingozi, senzani? Sihlaziya ubuwula bokungabi noNkulunkulu. Amen. The perils, the dangers of being without God, the dangers of being a godless person. Amen. And abantu engihlezi nabo banelungelo lokungitshela nami ngibatshele siphinde siyotshela abanye ukuthi lalela ke the God that you are rejecting is the God that you need when uzobona. Count my words, watch this space. Yabona lo nkulunkulu lo umbalekelayo, lo nkulunkulu lo bakuthungeze nje esontweni, lo nkulunkulu lo hambela kude naye. Mark my words, uyena kanye nomdinga. Amen. Now, ukuze si understand sihlaziye kahle le ndaba yethu namuhla yokuhlaziya ini ubuwula, the stupidity, ubuphukuphuku bomuntu ongena uNkulunkulu. Amen. Ake siqale nje encwadini yamaPsalms, amahubo. Hallelujah. Ake siyihubo
Ubo 53 si introduce nje i-danger, si introduce ubungozi bomuntu ongenayo uNkulunkulu. Amen. Now umuntu ongenayo uNkulunkulu kune language ayisebenzisayo. Hallelujah. Umuntu ongenayo uNkulunkulu futhi umuntu ongenandaba noNkulunkulu, omele kude noNkulunkulu, omphikayo futhi uNkulunkulu. Amen. Now ake sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini ngabantu abanje ukuze sithi mesiphuma siyakubona fully armed, sikwazi ukudila nesimo abakusona, ngoba icondition enzima kakhulu ungabi noNkulunkulu kuyafana nokuthi unesifo esithile esiphethe. Hallelujah. Ake siyeke lapha encwadini yamaHubo chapter 53. Hallelujah. Awifunde sizwe ukuthi athini amaHubo 53. Bifunde nje sikuzwe kahle ungayihleli. AmaHubo 53 uyiqale verse 1. Ngibingelele egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Iqale nje verse 1 lezi. AmaHubo la siwafundayo. Sidila namhlanje nobuwula nobungozi bomuntu ongenayo uNkulunkulu. Amen. The dangers of being without God, the dangers of being a godless person. Asisho. AmaHubo 53. Yes, verse 1. Verse 1. Umholi wokushabela. Ishiye leyo part yende ngo verse 1. Umholi wokushabela. Hallelujah. Mahalati imaski lika David. Oh wait a minute. Ukhuluma ngani manje? Ukhulume ngemahalati. Waphinde wakhuluma ngani ngemaskill kaDavid. Amen. Ngiyacabanga ukuthi ngoba siyibandla elakhelwe phezukwethu kumele sichaze lokho qala. Ukuthi yini ke manje awusho pathatha yini ke manje mahalati. Hallelujah. Imahalati ifana nogugu. Amen. Ifana nesiginci. So mesikhuluma ngemahalati kaDavid sikhuluma ngani ngogugu noma ngesiginci sikaDavid. Amen. That is why incwadi esifunda ibizwa ngani ngehubo likaDavid. Amen. Uphinde wakhuluma ngani futhi ukhulume ngani ngemaskill. Ima skill mhlawumbe ngqondo ibuku izochazeka kancane. Ima skill is a song, okay? Please listen carefully. Ima skill is a song that is played on the mahalat. You understand? Esingin noma gubi. But leli tulo leli ne message elidizelayo uma litulo. You understand? So imaskeli kaDavid iyitulo esolitula namhlanje oselifunda namhlanje elidzizelela ubuhlakani, elidzizelela ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu, elidzizelela ubukhosi bukaNkulunkulu. You understand that? So ubushudeli ubesifundayo namhlanje uDavid kwakuwumthandazo initially kodwa wawuphendula wawenzani ihubo. Hallelujah. Aselitula ngani ngemahalati yakhe ugugu lakhe, aselitula ngani ngesiginci sakhe. And lelitulo lento igama lalo libizwa ngani ngemaskili. Okay, just like amanye amatulo nwazi amanye ngibalise ngawo nyaka. Nihlukanisa unyaka maliphi itulo KZN ngetulo likabani? Yabona nihlukanise unyaka ngemahalati kabani? Kamampintsha. Niyayizwa into engishoyo. Sihlukanisa unyaka ngemahalati kamampintsha. Ithini ima skill kwimahalati kamampintsha ithi ngeke ngivume. So siyenza umqondo manje. So senza bachazela nabanye befunda leli hubo ukuba khombise nje ukuthi lesonto belonga kulona isonto eluhlaziyayo umbhalo. Amen. Hallelujah. So awusho ngisizwe utheni ku verse 1? Uthe yihubo labani? Verse 1 amaHubo 53. Yes. Isiwula sithi enhlizweni yaso akakho uNkulunkulu. Wait a minute. Lithini iBhayibheli ithini embhalweni ngcwele? Isiwula sithi enhlizweni yaso. A fool, asibheke nalesiyesile. A fool
a stupid says in his heart, akekho uNkulunkulu. Kushoni? Kusho isiwula, kushoni futhi kusho isiphukupuku, phinde kushoni isidupuka. Hallelujah. Now thina kwitheme yethu ka2023 kuthiwa senze njani? Asitshelane sodwa siphinde siyotshela nabanye ukuthi lo uNkulunkulu wena sidupuka umphikayo nohambela kude naye. I am telling you yena uNkulunkulu umdingayo. Yayibona nawe? Manje abazalwane most of the time thina abazalwane uma sisesontweni asile sayibheka thina bekushunyayela sibheka abanye abantu. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi kuzosisiza ukuthi uverse 1 ke subuyise ekhaya ke manje ukuthi hayibo kungenzeka yini ukuthi nawe ula ngaphakathi ungomunye weyiduphunga neyiphukuphuku eyithini uNkulunkulu akekho. And ukusho kuphi lokho? Deep down in your heart. Hallelujah. Awunamahlo. Kungenzeka ukuthi ukhona phakathi kwethu ngenxa yezimo zempilo obhekene nazo, ngenxa yemshophi empilweni obhekene nazo, kuze kwakufikela nawe ukuthi hayi manje ngabe uNkulunkulu ukhona. Uthi uyabheka emuva, uyabheka emaceleni, uthi hayi kusho ukuthi uNkulunkulu akekho. Ngoba bazalwane akumele lento siyibhekise kubantu abangaphandle kuphela, nathi asiyihlole. Kungenzeka yini? Angisho ukuphakamisa isandla ukuthi uqinisile mfundisi, but ngicela siyihlole, sinike imizuzu nje mhlambe ama-second amabili amathathu. Siyihlole ukuthi le ncwadi ikhuluma nami noma ikhuluma nomunye umuntu na. Ithini incwadi? Isiwula, isiphukupuku, isidupuka. Sithini sisi? Akekho. Sisho kuphi? Sinqumile enhliziyweni yaso ukuthi uNkulunkulu akekho. Wena uthini wena? Iziphambeko Wait a minute. Wena uthini? Sithi ukhona uNkulunkulu baba. No, you're shop steward. Sikhulumela wena. Uthini wena? Mina ngithi ukhona uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akekho ngavukanga namhlanje. Thank you Jesus. Abanye bathi nithi bafowethu. Ukhona uNkulunkulu. So kusho ngaleyo ndlela anikho lina kule league yani yeyidupuku. Anikho kule league yani yeyiphukupuku. Hallelujah. Ngiphethe naBhayibheli nakho kwaliwe. Hallelujah. Now, uma ihlola kahle le ncwadi ungahlala phansi njalo. Uma ihlola kahle le ncwadi uzothola ukuthi hayibo even kanti uyihlola wena uyibheka wena empilweni yakho zifikile ikhathi lapho ke waquestiona khona ukukhona kukaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Abantu abaquestiona, abantu ababuza ukukhona kukaBaba uNkulunkulu ubabona ngokungabi nokuthula ngaphakathi. Ubabona ngokuthi babe nokuxokozela emoyeni yabo. Ubabona ngokuthi baba angazi ngokuchaza ngithini mhlawumbe ngangisiza. Ubabona ngokuthi babe njani? Babe nomsindo. Hallelujah. Babe nomsindo ngaphakathi. Amen. Abanye abazenzi benziwa izimo zempilo abadlula phakathi kuzona. Amen. Umuntu onomsindo, umuntu onokuxokoxoko ngaphakathi, umuntu onembuzo ngokukhona kaNkulunkulu, uza kuzo omunye athi hawa manje ukuba uNkulunkulu bekhona kungani kube nokuhlupheka okungaka umhlupheke kangaka. Hallelujah. So usuyabona ukuthi le ncwadi ayikhulumi labanye abantu ikhuluma nabo qho. Kungenze usuwawubuza lo mbuzo. Ngiyavuka day in and day out ngifuna umsebenzi awutholi. Ngilala ngisho isinkwa singekho ngilale ngiphuza amanzi. Noma ngenza amahewu ngaphuza umdoko. Kodwa ngithi ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngabe ukhona ngempela? Abanye bethu ba-experience i-violence. Udlame empilweni zabo. Hallelujah. Base babuza ukuthi uma kuwukuthi uNkulunkulu ukhona uvumeleni ukuthi ngireyishwe.
uvumeleni uNkulunkulu ukuthi azi kahle ukuthi anginayo imali negrocery enginayo bekuyokugcina. Uvumeleni ukuthi ayeke igebengu ukuthi zingene zijombe ekhaya amaphara azoyotshontsha izinto ezigcwele ifridge. Uyabona le ncwadi ikhuluma nawe. Amen. Omunye zabuza uma uNkulunkulu ekhona ziphuma ngaphi lezi zinto ezingaka egcwele umhlaba. Why uNkulunkulu avele nje angathumela unyazi lakhe lezulu nje abashaya ifindo labantu aqede ngabo boom done. Ngicela ukubuza again. Sengike kwakuvakashela yini nawe le nto enhlizweni yakho where you speak like a fool uthi uNkulunkulu akekho ngenxa yezimo odlula kuzona. Uyabona manje sekushintshile ekuqaleni nonke bekuno but manje ngoba seniyamuza uNkulunkulu ukuthi ukhuluma personally nani sekushintshile manje niyayibona leyo. Yes. Abanye bethu bake bambuza uNkulunkulu eshonele umama, eshonele ubaba, eshonele umuntu amthandayo, eshonele indodana noma indodakazi yakhe ayithandayo. Athi uvume kanjani uNkulunkulu ukuthi ashone? Ibe uNkulunkulu azikonke. Ubonile uNkulunkulu namhlanje lo muntu uzoshona uvumele into ashone. Ngoba uNkulunkulu bazi ukuthi namhlanje uzoshayiswa imoto. Yini engenzanga ukuthi agule ongcono ahlale embedeni angavuki. Kuye kwakufikela lo. Kuye kwakufikela lo. Uluze umuntu okuthandayo. Kungani uNkulunkulu engamlaphanga ubaba? Kungani uNkulunkulu engamlaphanga umama? Ngoba uNkulunkulu wazi konke. Bakhona kuye kwabafikela lo mcabango. Ungazenzi nawe wenziwe isimo obhekene naso. Ngoba uphuphu uvakashela noma ubani bafowethu. Inkingi isetheni uyarecover ile phuphu noma uqeda kuyisiphuphu. Amen. Abaningi bethu la justice la. Sake sasha sishisa umlilo. Sasingawazi ukuthi umlilo uyashisa. Sasaza ngithi. Kodwa still sasha. Yini esivakashele ngalelo la. Uphuphu. Uphuphu sakuvumela kuhlale ethini. Sasoyiyeka ingalo zethu zikuphi? Zisemlilweni. Zishe zize zibe mfishane sife futhi nathi. But uphuphu sakuxosha sayikhipha imini emlilweni. Hallelujah. Sajamba siyajamba thina sojamba stere. Hallelujah. Niya understand abazalwane? iBhayibheli lesifunda asingalifundi njenge history but asimbheke ukuthi uNkulunkulu uthini ngaleso sikhathi empilweni zethu. Now umbhalo ngcwele uthi a fool have said in his heart isiphukuphuku awufune ngezulu kahle. Isiwula sithi enhlizweni yaso akakho uNkulunkulu. Iziphambeko zabo zini. Okay, ake sibambe nje lapho for the sake of time ngoba sikalele nje kule verse oyifundile ethi isiwula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Now lesi siwula esivakashele ubuwula sinesibindi kodwa sokuphumela obala publicly sime kuma public platform ko Facebook na ko WhatsApp sithi ukuba uNkulunkulu bekhona ubengeke avume ukuthi uma wamashone ubaba wamashone ingane yami ishone umuntu engimthanda yashona. You understand? uNkulunkulu bengeke avume ukuthi ngihlasele ngigwazwe ngenziwe zonke lezi zinto ngirejwe ngibulawe. Yabona? But into engifuna si understand la ukuthi umuntu obuza umbuzo umuntu othatha isinqumo empilweni yakhe wathi uNkulunkulu akekho. Kodwa this very same person uma ehlangabezana nezimo ezithile zempilo he turns around athi uNkulunkulu khona ngabe. Ngifuna nihlole kahle le. Niyabona? Manje umbuzo usekutheni ulithatha ilungelo lokukhuluma noNkulunkulu lokukhuluma ngoNkulunkulu ube wena unqumile empilweni nasenhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu akekho.
unalo yini ilungelo lokuthi uzubuze ukuthi uNkulunkulu khona ngaboma akafanga ngababa akafanga ngabusisa akafanga akenganyama ayifanga unalo indlela lolungelo obani abanelungelo lokubuya kuNkulunkulu bambuze lembuzo abantu abanqumile enhlizweni yabo ukuthi uNkulunkulu ukhona ngifuna understand le nto ngoba sometimes singena kuma arguments engafanele ngabe singena khona haleluya kusuka umuntu nje okutshelayo ukuthi mina ngikholwa angibelieve futhi ukuthi uNkulunkulu ukhona but engage wena ngoNkulunkulu they understand what I'm saying uze kufanele uphendule imibuzo yakhe ngoNkulunkulu ongabe wena umfundisa ngoNkulunkulu so labantu ababuza lembuzo abantu abafuna ukubheca uNkulunkulu ngobende inyama engayidlanga yabona ngoba bafuna uNkulunkulu abasize kodwa bebe bengamfuni bafuna uNkulunkulu abalekelele bebe bemnqaba behambela kude naye bemphusha bethakeke yilapho ke lasekudingeka wena nami ukuthi singene kuleso space sifike sibatshele ukuthi although unqumile enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu akekho buka manje uyabona lento buka ukuthi ukhuluma ngobani okusho ukuthi ngamafishane lo uNkulunkulu wena omphushela kude nomphikayo kahle kahle ngeke kuphele lo nyaka ungavumanga ukuthi ukhona ngoba uma ufuna kusize yaziwa wazeke kuyi ungayi ngoba usiyobuza imibuzo uzobuza ukuthi who are you kunjengomfana mekshele awumazi nawe angithi awulazi igama lakhe nawe futhi awulazi igama lakhe unalo ilungelo lokuthi mekshela kubambele isandla kuvimba ungayila ufuthi yakhona no because umbuzo ozombuza uthi awusho nje ungibamba ungithinta ngiyini mina kuwena uyini wena kimi we understand lo mbuzo and lo mbuzo lo ubuhlungu ngoba ufuna ukuphendula ngoba uma ungenayo answer it means yeke lento yenzayo amen mase bakhona ama graduate ile eyiphukuphuke eyishelayo esike sibuza ukuthi igama lakho ubani uthi uNonhlanhla athi unamanga haleluya ufuna wenze njani ubani igama lakho sisi uNonhlanhla namanga ngubani kahle kahle naye understand abazalwane lesikhulumayo tshela mina usunguzile igama lami amen ake ngithathe nje nami sisebele thembe ubani angikwazi igama lakho ubani igama lakho uthembe namanga ubani now usisithembeka does she owe me a duty yokuthi angipruvele ukuthi uthembeke noma mina ke manje sefuneke ngimtshela ukuthi ubani ngoba yikho into azobe ikhuluma ngithi iqiniso ngoba already sethembe igama lakhe namanga so ufuneka ajuluke ke manje uthembeka athi yazi ukuthi ngiyeke ngiyekhaya ngiyothatha ipasi ngizofonela no-auntie ngifonele nomalume bonke bazokutshela ukuthi uthembeke ne understand into ngisho abazalwane so kunama-argument thina njengabazalwane efuneka sikwazi uku-assessa from a distance before singene kuwona ukuthi this is not my league haleluya ngikwiligi la yiphukuphuku ngaleyo ndlela kufanele ngiyivuse ebuthongweni bobuwula zamukela uKristu njengenkosi nomsindisi wakhe haleluya so umuntu okwesina uNkulunkulu wakho ebemphika yena ngaphakathi kufanele usheshe understand ukudila naye ukuthi uyazi ukuthi njengoba ubhiza ubhethe uNkulunkulu wami ngobende inyama engayidlile njengoba ubhiza ubeka uNkulunkulu wami amabala ungazi lutho ngaye ngoba wena ushilo vele enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu akekho kungani ufuna ukuthi akusize nayibona lento ngiyacabanga ukuthi for today ake siyishiye la nicabanga lento ukuthi kungenzeka ukuthi nawe njengoba usiza ungalitholi ukuthi uyalicela uNkulunkulu nomthandazo ukuthi uyathandaza kubaba uNkulunkulu uthi ucela izinto kuyena ubone ngathi awuphenduka akuyochecka le TV esendlini ekhaya ukuthi uyithole kanjani haleluya ake uyochecka le TV esekhaya
ukuthi ubhizi uthandaza uyibiza ngomzalwane ufasta uzila ukudla but nothing is happening. Kungenzeka yini ukuthi le TV lapha endlini e-flat screen esithanda sonke ukuthi kuyalilwa la yasuka khona. And ngaleyo ndlela iyamvimba uNkulunkulu uthethe njani angibusisi. Ake sicheck le moto ohamba ngayo. Eyaphutha umndeni breadwinner kwangcwatsha. Ngenxa ukuthi wena usufaka i-order. Manje usuyakholwa. But imoto nansi sekuwena awukayibuyiseli. Siyakuncoma ngisho uhamba ngayo esontweni. Esithi uhamba ngeVrupa, phethe V8. But abafika emva kwakho uNkulunkulu abakusisa. Ayifelo kwalana le Vrupa yakho. Day in and day out. Ayikho inyanga ongakhokhi ngayo uyilungisa. Hallelujah. Ubhizi uthele ingane kubaba uNkulunkulu. Ake sishaye reverse njengoba ungayitholi ukuthi kwenzakalani. Niya understand abazalwane? Ngoba kumele sitshelane futhi siphinde sibatshele abantu ukuthi lo uNkulunkulu ombalekelayo, lo uNkulunkulu omqabayo, lo uNkulunkulu omphushela kude naye, sooner than later wena uzobona uye lo mdingayo. Hallelujah. And for today, ake sishiye lapho le ndaba yethu siqhubeke nayo next week. uNkulunkulu asize.